Hallelujah. Father, we just want to bless you. We thank you for grace. Siyawubonga umusa wakho. Sibonga amandla akho. Sibe kule ndawo ngenxa yakho. This is a day that you have made for us to be healed, for us to be delivered, for us to conquer, for us to prevail. Sibonga umsebenzi wegazi esiphambanweni esimi ngawo kule ndawo. Umuhle Jehova. Siyabonga Baba. Ngibonga umusa ophezulu namhlanje. Ngiyacela Baba that you give me the strength. Gather me together. Ukuze ngikwazi ukuletha lokho okubeka enhlizweni. Musa wonke. Ngiyakhuleka ukuthi uhlale phezu kwami. Ngibonga wakho Jehova. Siyabonga Baba. Sibonga ukukhona bakho. Sibonga uqobo lwakho ekhithini. Sibonga amandla akho adingise kule ndawo. Siyaphila Baba. Siyaphola Baba. Siyanqoba Baba. Ngoba sihlangene nawe ukhona. Siyabonga Jehova. Egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela endlini egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela endlini egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. I have to switch into isimo sokuthi ngikwazi ukukhuluma. Ngithinteke kakhulu ngumfundisi uBetty. Ngiyabonga egameni leNkosi. She's there at the back. Ngiyabonga kakhulu. Kanti ke mina ngumuntu odefayo. So I'm really touched. Amen. Mina ngeke ngibe ngumuntu. I'm going to relate my story and then ngivule amavesi amabili bese ngiyakhulela. Amen. Igama lami uSifiso Sethu Nkosi. Ngisindisiwe bazalwane. Amen. ECalvary. Amen. Igazi langihlanza langilanda khona. So kuthiwa namuhla ngingafaka isuti. Kuthiwa namuhla ngihleleke nje. Ngibele inkonzo engidlule kuyo. Amen. Ngithobeke kakhulu kuba la abafundisi bami bonke abakhona. Ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Amen. Baba, Mama, thank you for having me egameni lenkosi. Amen. Uma uthi akasangiboni, the last time I saw her was a few years ago. I was a little bit tinier than I am now, a little bit shorter than I am now. Since then, I'm going to talk about that as well. But before I do, I just want to relate what I'm going to say about my life. Hebrews chapter number 4. Akhona amabhayibheli endlini yenkosi. Konke la sihlangene khona thina kusendlini yenkosi. Amen. Abathi kuseholweni la yiholo makune event yomphakathi wafika thina indle yenkosi. Amen. Hebrews chapter number 4. Sizofunda naku 1 Corinthians chapter number 10. Let's start with Hebrews chapter number 4. Just these two verses. Listen. Verse number 14. Hebrews chapter number 4, verse number 14, 15, 16. Ngicela ukufunda ngesingisi. Into yami ngizoyikhuluma kahle ngesinto. Seeing then that we have a great high priest. Seeing that we have a great high priest. Umpriest omkhulu kakhulu. Egama elithi high lisho omkhulu. Elithi great lisho ukuthi omkhulu kakhulu. We have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus, the Son of God. Let us hold fast our profession. Esikuphimiselayo masikuhambe sikuphile sibambelele kuko.
singakukhulumi ngomlomo singakuphile, singakukhulumi ngomlomo uma sudlile ezimeni singabambeleli kuwo. Uthiwa ngoba sinompriest omkhulu ongafani noAaron encwadini kaLeviticus, kanjalo kuExodus, kanjalo kuDeuteronomy nakuNumbers. uAaron wayengena in the outer court, ahlanza izandla zakhe ku-brazen altar, adlulele phambili aye lapha ku7 lampstands, aphinda akhanyise endaweni engcwele. Bese ngapha ka left kuthiwa kwakunendawo ekuthiwa i-table of shewbread, izinkwe eziwu-12, bese adle khona. Bese la phambi kweveil before ayodlulela phambili kunendawo ekuthiwa it's the altar of burning incense, yokushisa impepho. Afika ashisa impepho elithi fanele ivuthe ingapheli ngoba ikhuluma ngomthandazo. Bese lithi iBhayibheli kodwa ngosuku olulodwa elibizwa ngoYom Kippur elalinga September October, ngalelo langa ilanga elilodwa bese lithi ungena negazi lesilwane esihlatshwe ngaphandle, bese ungena naso endaweni engcwele kunento lapha ebizwa ngokuthi yi-Ark of the Covenant, umphongolo wesivumelwane, lenziwe ngebox elibizwa ngokuthi yi-acacia wood. Uma ufunda iBhayibheli ku-Exodus chapter number 25, acacia wood, legama lelo lisho ukuthi likhuluma ngobuntu bakaKristu Jesu. Bese kuthiwa malivalelwe ke leyo wood leyivalelwe ngegolide elikhuluma ngobuNkulunkulu bukaKristu Jesu. Bese kuthiwa la phezulu lelo bhokisi livalwe ngento ekuthiwa yi-mercy seat. Bese kuthiwa la phezu kwe-mercy seat kunama-cherubim amabili abukene. Bese kuthiwa uma buka la phansi umsebenzi wama-cherubim ukubuka i-mercy seat. Kuthiwa uMose umayakha i-ark akawathatha washiqilele ayifaka i-cherubim phezu kwe-mercy seat. Bese umsebenzi kwa-Aaron kwakukuthatha igazi lesilwane bese kawu7 afika alifafaze ngoba number 7 akhuluma ngeperfection, ngokupheleliswa. Alifafaze kawu7 lalelaka. uAaron wayesendaweni ekuthiwa i-outer court, angena endaweni engcwele, bese angena endaweni engcwele. Kodwa la uAaron angena khona usemhlabeni. Le verse lisifundayo ukuthi uAaron wayengumpriest omkhulu. Kodwa la kuthiwa manje thina ngoba sinompriest omkhulu kakhulu ongangeni eTabernakeleni elibanjwe ngezandla, lithi lo wethu akafani nalo wamaJuda ongena ngegazi lesilwane afika lifafaze endaweni engcwele. Ngokuthiwa lo wethu wangena emazulwini wafika ngegazi lakhe wayosikhulumela kuBaba ukuthi bonile ngiyavuma kodwa elami igazi nali bathethelela. Kuthiwa njengoba sekenza umsebenzi omkhulu ukudlula wakaAaron, into ke sikholayo masisale siphila ngoba mkhulu umsebenzi owenzeke eCalvary, singawudebeseli singawudeleli. Sifundela amavesi sicede. Verse number 15 uthi, for we have not a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. Kusho ukuthi ongazwelani nobuthakathaka bethu. Kuthi owethu umpriest akasinjalo ngoba uAaron wayengumuntu, uAaron yakhathala. Kanti futhi uma ufunda incwadi kaSamuel bakutshela ngomunye umpriest omkhulu kuthiwa uEli, amadodana wakhe uHofni noFinehas. Ekuthiwa ngesikhathi sakhe bafika abaFilisti bazothatha umphongolo, kanti unkosikazi womunye wamadodana yakhe wayekhulelwe ngomntwana. Bese kuthiwa uma ezwa ukuthi amadodana wakhe afile empini, kuthiwa inhliziyo yakhe yababhlungu, kodwa wezwa ukuthi umphongolo la wayesprinkila khona igazi. Kuthiwa wathi makezwa ukuthi umphongolo uthethwe, lithi washayeka phansi ngekhanda wafa. uEli wayengumuntu. Elithi iBhayibheli uHana ngalesikhathi akhuleka wayesesimeni uEli sokuthi wayengakwazi ukuhlukanisa ukungena emoyeni nokudakwa. Incekukazi yenkosi semoyeni ikhuleka, angasakwazi umpriest kaNkuluNkulu umehluko phakathi komuntu odakwe utshwala nomuntu ongena emoyeni. Ngoba abapriesti babo babebantu banamaphutha bengakwazi nokuhlukanisa umkhuleko nokudakwa. Kodwa kuthiwa lo wethu umpriest uyakwazi ukuzona. Wayengezwalani noHana, uHana enganamntwana ehlushwa uPhenini, kodwa wahluleka uEli ukumzwela ethi udakiwe kanti uyakhala umama. Kodwa kuthiwa lo wethu akafani noEli owahluleka ukuzwela uHana. Kuthiwa lo wethu uzwelana nathi. Nasi sizathu senza ukuthi uJesu azwelane nathi. But was in all points tempted
like as we are, yet without sin. Ikivasi libaluleke njengaleli eBhayibhelini, okay, abaluleke wonke. Libalulekile kimi leli. Ngoba ningitshela ukuthi lo wangiyela esiphambanweni. Konke ngingadlula kuko. Okuyinkanuko, okukuheheka. Waheheka naye. Mara ngijabuliswa yiloko. Ngijabulisa ukuthi la mina ngihluleke khona. Fike yena wangcoba. Manje angikwazi ukukhonza umuntu ohluleka nami la ngihluleka khona ngoba siyobambana ngezandla sambe sigilana yonke le ndlela sihluleka. Ngiyawa uJesu uyawa siyawa ngihlulwa ama drugs nayo uhlulwa ama drugs. Ngihlulwa lithi na uyakwazi lokuheheka kokufuna idakamizwa kodwa kuthiwa yena akazibhemanga. Kuthiwa uyayazi into yekanuko kodwa yena wangalala naye wasifazana ungafanele. Verse number 16 siyaqeda. Let us therefore kusho ukuthi ngaleso sizathu ngoba ninompriest omkhulu ongangenanga endaweni ebaziwe ngezandla, ongena emazulwini futhi ozwelana nathi ngoba eheheke la siheheke khona wancoba. Manje ke masize ngesibindi. Yabona bazalwane, I'm going to relate my story just now and I'm going to be short. Ayikho indawo engingasabi ukuya kuyo njengakuNkulunkulu. Uyazi why? Ngabahlule rehab. Manje into yokugijimela khona sengibahlulile. Ekhaya abazali engibazalayo ngabahlula kakhulu futhi. Enkonzweni ngabahlula kokugcina ke lapha. Ngoba umkhulu wayengubishop futhi. Ngahlula abantu umzukulu kaBheki ngibahlule bonke. Yabona la ngeke ngagijimela khona. Ngafika ngahlule ukumhlula wahlula mina. Kuthiwa loyo yilo wangena emazulwini. Bese kuthiwa manje ke asingene ngesibindi to the throne of grace. Sithanda isihlalo sakaNkulunkulu sobukhosi sisabizwa ngesihlalo somusa. Ngoba koshintsha igama kuRevelation sibizwe ngesihlalo sokwahlulela. The judgment seat. Alikho ivesi eBhayibhelini eliyibiza ngejudgment seat lingakhulumi ngalesikhathi after uJesu sekabuyile. Okwamanje sabizwa ngesihlalo somusa. Lithi ukuze sithole isihawu that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need. Nali verse lam lokugcina. 1 Corinthians chapter number 10. 1 Corinthians chapter number 10. Nikhona endlini. Mayibonga imvana. Fundiswa. Jabula kakhulu. Number 13. Verse number 13. Abazali mina ngize ngendaba yama drugs. Abazali ngokukhulu ukuzithoba. Abazali abanabantwana aboku crime nasema drugsini. Ngiyacela nje ngoba nibantu abadala ningasiphakamisi kakhulu, lethi ningiphakamisele sona kancane. Ngokukhulu ukuzithoba. Ngasabi. Ngasibonge. Le verse libhlungu leli ngoba lithi awunali ilungelo number 1 lokumahlulela omunye umuntu. 1 le verse le. Number 2 lisho ukuthi awunali ilungelo yokumbona umntwana wakho noma etshontshe endlini ethengisa izinto zala endlini ngoba edla idakamiza. Awunali ilungelo lokumbona isilwane. Le verse le lisho ukuthi noma ngabe uhambile wabulala ngaphandle awunalo wena ongakabulali ukuba nelungelo lokumbona eyisilwane. Lisho ukuthi nalabo benza crime sibuya khona. Lithi awunalo ilungelo lokumbona omunye umuntu noma ngabe wenzeni eyisilwane. Uyazi why? Ngoba lithi there is no temptation. Lithi asikho silingo esehlela umuntu esingehleli nabanye. Le verse le lisho ukuthi eyehlele loya
ayimehleli ngoba eyisilwane, imehlela ngoba engumuntu. Uma ngabe nawe ungumuntu ingakwehlela. Kusho iBhayibheli akusho mina. But such as is common to men. Into ekhona ebantwini indaba yama drugs. Net wena ukawabhemanga. Mehluko yilo. Hayi ukuthi angeke kwenzeke kuwe. Ukuthi akusindawo yakho nawe unendawo yakho la umncinyana khona. Net akusile yalengane. Akusile yami. Nami le yakho akusile yami. Nama ngiwanga la uwe khona. Mara la wena uwe khona uthi akusuwe wokuqala. Angisuwe umuntu umfana wokuqala mina okholela elokishini wabhema ama drugs. Benge ngiwabheme phela ngokuqala ngizowabhema kanjani kanti ngiwathethe ku. Kuthiwa imvama lento. Iyehlela abantu ayehlela ingelosi. Who will not suffer you to be tempted above that ye are able. Khulunywa ngoNkulunkulu kuthiwa uNkulunkulu uthembekile. Ukuthembeka kaNkulunkulu sibona ngokuthi ngicocozela abazali manje. Angeke avume udlule esilingweni ongeke ukwazi ukusimela. Kusho iBhayibheli. Kuthiwa kodwa kuso sonke isilingo uNkulunkulu uyayenza indlela yokuphuma that he may be able to bear it. Sengiqedile ukufunda iBhayibheli. Uma ufunda iBhayibheli Genesis chapter number 3. Number 1 uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu ngona bishop. Senze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Ayi2 amagama ayamanisa umuntu ngoNkulunkulu. Number 1 legama elithi umfanekiso, image. Number 2 legama elithi likeness. Ngomfanekiso wethu asifuze. So uma kukhulunywa ngomfanekiso kukhulunywa ngenature yomuntu, ubunjalo bakhe. Umuntu ngumoya. Uma ufunda iBhayibheli kuJohn chapter number 4 uJesu makhuluma nomfazi waseSamaria uthi kuye, nowesifazane waseSamaria ngagcolisa, uthi kuye uNkulunkulu ngumoya. Abamkhonzayo mabamkhonza ngani? Ngomoya nangegcina. So siyazi ukuthi uNkulunkulu ngumoya. So uma kuthiwa makwenziwe umuntu ngomfanekiso kaNkulunkulu, number 1 everybody odila naye noma umntwana akho odila naye ungumoya. Udila nento enkosi. Number 1. And you have to be careful mawudila nento yenkosi. Noma yona ingazi understand ukuthi yenkosi. Bese lithi 2. Bese asifuze. Ula ishaya khona kakhulu ngoba ukuba umoya ngeke uzenze senziwe uNkulunkulu. La ekufuzeni kuthatha thina ukuthi nabantwana boyithu banamadlebe. So and then bayakhuluma kakhulu. Umkama kuthi umuntu okhuluma. Ngishadile bazalwane, amen. Ngishade unyaka wesi6 ngoApril ngishadile. So ke bengiseza lapho bengithi ngizoyifaka egcineni manje ngithi ngiyabona ukuthi sengikhuluma ngabantwana angifuni lokhu nginiphazamisa isikhathi eside senithi manje lana yanceku lena mara nani inceke zenu. Amen. So seyingena manje ke uyabo. So ke abantwana bami bakhuluma kakhulu. Uyabo. And unkosikazi wami akusuwe umuntu okhulumayo. Bafuze mina kushuthi nomama wami. Abantu abakhuluma kakhulu. Ufuzo ke. Uyabo. So nawazi mina bese wahlangana nabemoli. Wabona lamadlebe nempumulende wabathola abakhuluma kakhulu, so uyabona ukuthi bakasifiso la. Uyabo? Angikho mina. Kodwa ufuzo lunjalo. Ngoba uNkulunkulu wayeyohlala ezulwini abeka umuntu emhlabeni. Noma uNkulunkulu angekho emhlabeni, kuzoba nento ehamba emhlabeni ekhombisa ukuthi ukhona oyibeka emhlabeni. Lisho lokho le verse. Ingakho uma ufunda uGenesis chapter number 2 the following chapter ngiyeza kulama verse ngiyaqeda. Bese lithi uNkulunkulu waletha zonke izilwane kuAdam. So singaprove ukuthi uAdam wayemfuzile uNkulunkulu. Legama lithi Adam akusiyi igama. It's not a name. It's a word that describes a species.
Yo igama elichaza inhlobo. Ya akusigama lakhe ukuthi Sifiso, angithi uyi1. So akudingi ukuthi abe negama ngoba phela angithi bazalwane mina ngithi nguSifiso. So ama chance ukuthi ngaba noSifiso la akho. Angazi noma uyangizwisisa. Then igama sinikelwa kona ukuthi nangathi mina mfundisi ngicela usuku sizoba nenkinga manje. Sengithi nje mina mfundisi ngicela usuku ngoba angikakhuluma uma ngithi mfundisi ngicela usuku kuzosukuma amadoda kaNkuluNkulu awu7 8 9 ngoba ngaqa kodwa uma ngithi mfundisi umthweni ngicela usuku then a specific man because lelo gama liyamdistinguisha from abanye asemkhakheni wabo. So uAdam wayeyedwa igama lokumhlukanisa nabanye isidingo besingekho. So legama elithi Adam lisho ukuthi umuntu, mankind, ngoba kunemfene, kunebhubezi, kunejirafu, kunendlovu, kunomuntu. Nangizwisisa bazalwane. So legama lisho ukuthi umuntu, Adam. Uma abeka umuntu lithi iBhayibheli uNkulunkulu waletha ilwane. Bese lithi wathi ziname ilwane. So Adam wayengayiname kuphela, wayezinika imvelo because anyone that names you gives you a nature. So uma ubiza umntwana wakho ngombulali, iproblem ukuthi you are giving them a nature. It's what they already do, but it's an emphasis yokuthi uyayivumela leyo mvelo, ubanika leyo nto and they identify with it, bayamukele ngoba iphuma emlomeni wemzali. Ngiyeza kumaphutha wethu njengabantwana, ngiyeza kithi ngizowezwa wami ukuthi abhlungu kanjani ngoba ngikhulise abazali abakholwayo. Niyangizwisisa abazalwane? Yingakho uEva wanema uAdam. Kodwa abantwana bakaAdam lo qala lo Kayini wanema uEva. Legama elithi Kayini lisho ukuthi tiller of the ground. Ngangizwa bazalwane? Lisho ukuthi ngamzalo lebhlungwini unamathelene nendoza phansi. That's why bengenza lezi zinto. Le nature masele seyimanifesta. Ukuthi umntwana ngangizwa ubuhlungu, I bore him. Kusho iBhayibheli kuGenesis chapter number 4, I bore him in pain. That's the only thing that he caused in life to his parents. It was pain. That is why ngalesikhathi kufa ngisize Jehova kufa uRebecca. Right? No. Am I right? No. Kufu Rachel. I'm sorry. The second wife yaka Jacob. uRachel wathi makafa wanema umntwana wathi nguBenoni. Legama lithi Benoni lithi son of my soul. Bese wafika uJacob washintsha igama wathi ungu-son of my right hand. Ngani ngoba uma wakhe wamnema out of ukuthi uyafa and fanele kuphile yena noma kuphila umntwana. But whatever that you pronounce in the child's life is what continues to prevail. Asihambi ngokubona bazalwane. Ngisho uyibona into. Samba ngokukholwa. Ngisele ngemzuzu emincane nje ngiyacela. So the first man uNkulunkulu ambeke engadini yase-Eden after he named the animals. Wakhombisa ukuthi umfuzile uNkulunkulu kuthiwa yonke into wayinema kungalendlela uNkulunkulu wayecabanga engakhona. But the first man sinned against God nonkosikazi wakhe. We can keep going. After that generation sinned, bese lithi iBhayibheli wathola a righteous man uNoah. Bese lithi wathi yakho umkhumbi namadodana wakhe awu3 namakhosikazi wabo. That's a righteous. Bonke ababi bafile ezweni kusele 8 abantu. First thing uNoah wayenza makaphuma emkhumbini ukuthi ahamba ayotshala ivineyard bese lithi wadakwa wabangculu. This is a man that God has just used mightily. This is a man that God has singled out emhlabeni wonke. The first thing he did umahlike emkhumbini wakuthi adakwe hamba lo bantu. Lahloniphisa iBhayibheli nalithi wabangculu. Hloniphisa ngoba ifundo nayo ingane. Lahloniphisa nibadala izwani ukuthi lithi lisho njalo. uAbraham elithi walandwa eMesopotamia wathi uNkulunkulu ngokumikisa ezweni. Come, I will take you to a land. Lithi iBhayibheli uma fika in that land waba nendlala, Genesis chapter number 12. Bese lithi wahamba waye eGibhithe uNkulunkulu engajongo.
ngoba waziyela la uthanda khona fanele uzisustain amawufika. Bese nakafika wathi uSara akasiyo inkosikazi wami, ungudadewethu. Ngiyasaba ukulisho legama kodwa umuntu onikela ngomuntu wesifazane ukuthi akwazi ukwenza imali kunegama abizwa ngalo. Baba wethu okukholwa loyo uAbraham. Hamba ngokukholwa kodwa nakafika unikela ngonkosikazi wakhe. Lithi uFaro wamshada, so nangabe wamshada kwenzeka izinto ezenziwe emshadweni nonkosikazi wakhe uhlela nedwa ukuthi yena aphile. Bese lithi ku chapter number 13 waphuma nengcebo eyamcabanisa noLot. Le ngcebo Abraham ayizuzile, uyizuze ngokuthengisa unkosikazi wakhe. Yekela noIsaac isambise ngoba uIsaac wenza the same thing eyenziwa ubabakhe ngoRebecca. The same thing kuAbimelech wenza yona leyo. Wafika naye wathi uRebecca usesi wakhe kuAbimelech. Wenzeka kona bese umntwana kaIsaac uJacob lithi anganayo one day he touched the heel of his brother azama ukuchange the order of birth. Sayazi indaba kaJacob. Jacob uweske ngoba wahamba wayotshontsha ubuzulu, wahamba wayotshontsha isibusiso. Yikho into angayitshontshanga nalena wahamba bathi lusa inkomo wabreed inkomo, wenza zonke lezi zinto zakhe azenzile. Ngizwe bese lithi iBhayibheli kuGenesis wapambana nengelosi. Lashintsha igama lakhe elisho ukuthi supplanter, owenza izinto ngendlela yenyama, lithi laphula his hip. Bese lithi iBhayibheli washintsha igama lakhe wathi igama lakho uIsrael. Igama lomfana wami lelo lisho ukuthi busa nenkosi, lisho ukuthi obusa nenkosi. Ngizwe uma usuka kuJacob ungahamba uqede lonke iBhayibheli uhamba uye kuJoseph. uJoseph akwangathi umuntu oright ngoba wathengisa abafowabo, but later on in life owayebona amaphupho. Lithi iBhayibheli abafowabo mababuyele emuva wathi take the cup by which I divineth. Thathi ikomitshe lisilver engithakatha ngalo. Ungene ngamaphupho, ungene eGibhithe waze wanyuka waba inkosi uhamba noNkulunkulu namhlanje soyathakatha. I have a point to this. Ngiyofika kuJesu manje masinya futhi. uMose obhale the first 5 books of the Bible, usinikeza uGenesis noExodus noLeviticus noDeuteronomy noNumbers. Loyo Mose loyo lithi iBhayibheli wabulala umGibhithe. Sekadinwe ilento emdinini. Njengoba nimangalela uSisibhethi bese ungena emoyeni nasikhuluma ngoMose bese ujaja yena. Mara uMose ungena emoyeni. Same act, same thing. I-right lento nayenziwa abantu abaseBhayibhelini uzukhala ungena emoyeni. Mara nayenziwa yilabo abala akusi right abaye ezulwini, mara ezulwini wena uyohlangana noAbraham owaba nomntwana noHaga bengakashadi kwaphuma uIshmael. Wena uyohlala noAbraham. Ngifuna ukukhomba abantu ohlala nabezulwini, ngifuna ukuthi ubabone ubazi aboMose babulala amaGibhithe edelela uNkulunkulu athi ngikuthuma athi ngiyangingiza. Ungathuma uNkulunkulu utshela uNkulunkulu ngomngingiza. uNkulunkulu kwafanele azahamba yolanda uAaron who is the second option, who's not even supposed to. Sekufanele uNkulunkulu akuncenge azayokulandela umtoliki. The level of disrespect waze wangangena nongena eKhanana ngoba uNkulunkulu ethi khuluma nelitshe wafika washaya ilitshe ngoba erelya kuma methods engarelya emoyeni. Ajwayele ukuthi izolo salishaya laphuma amanzi namhlanje ngoba uNkulunkulu akasiyi methodist, akenzi izinto ngama methods. Sihamba ngokukholwa, asihambi ngemethod. Edelela uMose wahlule ukungena. Singaya na kuDavide lithi amadoda uma sempini uDavide beka kuupper room lithi wabona uBethsheba unkosikazi womuntu. Bese lithi uJesu is sitting in the throne of David. uJesu ongakazone ubiza isihlalo sakhe sobukhosi ngesihlalo somuntu owakhana unkosikazi womunye umuntu ana 4 yakhe 4, and you still kill a man for his wife. A whole God is sitting on the throne of a fornicator and a murderer. And then there's your child who hasn't done worse than David, who hasn't done worse than Abraham, that you have already given up for. Bese uma sifika enkonzweni singene emoyeni sithi sifuna ukufana noDavid. Bese umntwana okhona la endlini osenkingeni encane ukudlula leya kaDavid, owathatha unkosikazi womuntu wambulalela unkosikazi wakhe unkosikazi wakhe. Singakhuluma ngabo bonke, none of them were right.
But mawufunda Hebrews chapter number 11, lithi they were heroes of faith, not of righteousness. Abasi maqhawe wokulunga, maqhawe wokukholwa. Abalunganga labantu. Yiki ivangeli lethu linga isisekelo salo singasu Abraham. Ngoba uAbraham walingwa wathengiswa ngomkakhe. uDavid walinga wathatha uBethsheba wabulala uUriya. Ngoba uSamson walingwa waze wagundwa inywele wathatha ugcobo ehlele emathangeni kade. Bonke but ukuthiwa kunompriest walingwa. Imfikela into yafikela uAbraham. Imfikela into yafikela uDavid. Infe kodwa kuthiwa watholakala angayenzanga into enziwe uDavid. Lasize kuJesu. And uJesu kuphela kwazi ukushintsha impilo yomuntu. For the next 10 minutes ngigcine ngihambe ngifuna ukuqala ngoJesu bese sihlala phansi. Salele Pitori nabantu abadala kuphela abantwana bekho so umnyaka wami ngawusha ngifuna udelelwa ingane amen. Ngiyadlala bazalwane. Ngizalele Pitori ngo1989. Ngikhulela eMiddelburg eMhluzi. eMhluzi ngikhulela endaweni ekuthiwa iPhumula. ePhumula bakubiza ngokuthi kuseGetto. Kusho ukuthi iMiddelburg iWest. Mara mina la ngikhulela khona kunegama layo kanti yeah kurong kakhulu. So ke abazali bami babo wami sindisiwe. Lo ngazalwa nje ngamthola sindisiwe. Mazi ukusindiswa ngoba phela bangimikise Sunday school incane uma uhambe kafundisa Sunday school. So bekangimema makayofundisa abanye abantwana eSunday school. So uma wamsindisiwe ubaba wami usindisiwe uthiwe ekhaya yimi noseswami. Seswami othi mdala kunami ngoba ngishiya nga5 years kodwa ngithi mina ngumfana so ngiyifirst born. Amen. iBhayibheli phela lelo. Sikhula siba u2 ekhaya. Around age 10, age 11. La ePhumula opposite nasekhaya la. Unendawo kuthiwa opposite nasekhaya. Dala kwakuyithaveni sekuyi some sophisticated place now. Bayibiza ngePub Bayithaveni ngalezo inkathi. So I have 2 role models in life. Ilo baba ngikhulisayo la. But ubaba ngikhulisayo I'm coming to my point. Ubaba ngikhulisayo ngiyahamba ngesikolweni ngiyabuya usebenze eColumbus bekasebenza eColumbus in those days. So I spent 12 hours kanjalo. I've got a good example of a man. Still a great man to this day. Good example of a man. But my reality is that uma ngiphuma la endlini I see 10 other men that are also supposed to be examples to me that are totally different from my father. It's that opposite. The man who prays, takes the Bible, who reads it, usimilise sondweni. Mara nangiphuma la. Laba baphula igqoko. Abalengisa amabhuku. They are also men and they are grown than me. And so nginendoda kunamadoda la ngaphandle. And unfortunately, I followed the wrong example. Already at age 11 ke mina bese ngidobha amagwayi la phansi. La nje makalahla ngike ngizwe ukuthi yabo age 11 was 11 when I started 11. I'm not even a teenager phela kuba i-teenager lo teen usho ukuthi 13 to 19 angafiki ku-14 la nje ko-11 12 I don't even remember what grade was it. Ngikhumbula lento ngeminyaka uma sisuka ePhumula. Now I'm exposed to that baphuza utshwala lapha bayenza yonke into abayenzayo and then mina ngikhuleke phambi kwabotsotsi ke futhi vele indawo nje enjalo indawo yesi3 la ekhaya kune-patches. So into ezenzeka lapha ePatches nje inalazi patches ngempezana. Yeah. So ke those are my role models and those are my examples. So awudluli kalule ePatches nemali nako konke kanjalo. Then you are introduced to crime ngaleyo ndlela. So aningangizweli sengizindiziwe phela. Eish. I'm right bazalwane, I'm right kakhulu. But I'm relating. It's a painful story but it ended well. So
By the time I was 13, 14, bengibhema inzango. Bese ngihlala bengihlala sasuka sahamba sayohlala eMountain View. So masihlala eMountain View at that time bese ngibhema inzango. Angakafiki high school. High school ngifike ngo-2005. So angakafiki high school. Bengifunda lapha eMiddelburg Mine eNaledi. And then so nalokuthi nje yabo ngivuke ekseni ngihamba ngebhasi. So ngihamba early kunabo bonke abantwana ngoba ngiyeMiddelburg Mine. Nangichayisa ngibuya late kunabo bonke abantwana. And then nangibuya the good example ubaba wami ihambile uyongisebenzela. What I have in front of me are these men. And then nakabuya emsebenzini ubuya uyalala. And the good image that I've seen, it's these people. That's the only image that I've seen. Now, long story short. Uma sengingena eAllendale. Sengiyowenza bese sengiwesi ke mase ngifunda ku standard 6-7 because ngiqale ngina 11 ngithi. So it's a perpetual habit. It's there. Ngikhuliswa abazali abasindisiwe, umfundi umkhulu ubishop. Those things don't matter. It was painful to my parents because banomfana uyiwana. I can imagine my father because angithi ngumfana now. So I never knew a pain of a parent because ngumntwana. That's another thing you have to understand about your children. They've never been parents. So abazi ukuthi kubuhlungu njani ukuba umzali. Uzala umntwana oyi-opposite. Yabo abazi bese mina bengakabi umzali. So lento abayizwayo noma bakhala babami nje indoda manje indoda ekhona nje noma ungafika ungathuka indoda nje. But washawa khathala waze ngelilanga wahlala phansi wakhala inyembezi ngangezwa next ngathi ngathi engake yakhala indoda leyo. Feeling nothing whatsoever because I don't understand the pain. Ngizibuza ukuthi nobaba oxake kangaka wazoxakeka ngempilo yami ngoba mina phela bengingekho ngabo 76 nabalwa le eSharpeville kwenzeka zonke. I wasn't there. You understand what I can't relate to the pain of a parent. I can't. And angeke ngintshela istory sokuthi ngikhule enzima ngaze ngangena ngijustify ngangena ama-drugs mina ngangena nge-environment. Simple environment. And there's a point to that. I just have one request today that I'm going to make to all of us before ngihlala phansi. So by the time sengifunda standard 8 lapha eAllendale lapha mina ke ngifast kakhulu. Bengenqa lapha eAllendale kunomthangala mina mkhulu bese unamadrad. Yabo? So besibeka idustbin and then bese mina bengisikral kakhulu kunalokho mangikhula ngoba ngapha futhi ngibhema nama-drugs so bengingekho vele sanhlo. So kulula ukuthi ngenca bese mangiceda ukwenca ngiyohamba ngiyobafunela ilapha lokuthi sibeke lapha phezulu kwale fence edryer bese bakwazi ukwenca abangahlabeki. Yabo? Ngiyokwenzani ngiyostoka insango lapha nenye indawo bathi Gaspam umkhukhu lapha ngase Eskom. Yeah, kudala ngalezo inkathi ngabo 2005. Ngiyayithengisa esikolweni. Ayikusihambe phela ngistokeli mina ngiyazibhemela ngiright ngibhema sami stock mara lapha ngiyathengisa. Umntwana kaBishop esikolweni ngithengisa insango. Ngiyabona kuyibhema ke sengidlulile kuyibhekeni. Sengiyibonela ukuthi nemali ngani mina ama-20 rand wamaphelela kuloya sengithi no ngcono ngiyithengisa. Yabo? So bangaze esikolweni ngokuthi ngithengisa insango ngithengisa ugwalo. So uma ngibhala umatric sengigcineni. Uma ngibhala umatric ubaba wami uthi kimi I will never forget. Bebase bakhathele kakhulu ngoba in between that kuneindaba zokulwa lokishini so sekufanele ngiswe police station. In fact by age 12 bese ngitshontshile nemoto ecar. Ubaba wami waseColumbus. So ngitshontshe imoto bangithatha angikwazi ukuyidrive. Ngavinjwa i-traffic cop lapha la ngithatha la ngimikise police station. Mase ngizwe police station sengizwa kahle bathi le moto ichayisa umntwana ibulela umntwana. Manje akusingimi mara ziyafana. Kunamagazi lapha kubhaliwe lapha sengithukiwe ngiyafa. Ngithi no ngicela ukuthi sifonele ubaba wami wathi nakafika. Ngale ngiyamuzwa manje. Bathi ya umntwana wakho tshontsha imoto ngathi uchayisa umntwana saziphi imoto wathi uyahlupha ke
mekele nahlale lapho ngithi le mpilo yakhe mekele nahlale la ahlala badle la inhloko. So that was that lelo bekuyicala lokuqala lesithuke kule assault attempted murder ngalento zokukwazana lokusho. So before I was age 18 bekufanele ukuthi manje ngingabi umuntu ekufanele ukuthi abuye, because after 18 ngizoba ne problem. So ngibhema ama drugs umntwana ka Bishop yabo eSweet eAlliance yabo. So mara la ngigijimisana nabafana ngomese ngapha ngithengisa inzanga esikolweni and I'm 16 and ubaba usebenza kahle eColumbus. Umama ufundisa abanye abantwana eSunday school ngapha une crash. So abantwana abafundisa eCrash nabafundisa eSunday school bayakhula baba right. Lo wakuthengisa insango uhamba shaya abantu yonke le ndawo ujontshha imoto abasamfuna epolice station bamgcoshile bambiza every day esikolweni mama net ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ukuthi ama marks bewa right. So manje bekuba naleyo nkinga yokuthi ngiyaganga mara bafuna ukuthi pass mark yabi be right. So baba ne problem ukuthi maye lo masimcosha ngeke simthole lo 90% esimfuna. So fanele simbekezeleleni sizameleni ukumbuthela la ngoba yeah na imaths iyavuka kancane. But by the time I was doing matric and writing my final exam, mangibhali final exam bazalwane, true story ngempela. Ubaba wami wathi kimi ngiyaqala ukubona umuntu obhala matric. Ubaba wami ushayana kabuhlungu mara la kimi bekubhedile nje. Ngoba washaya ngezandla, washaya ngebhande, shaya ngeswa ngelilanga walandisa isamboko sengisho kuphela imvubu ayisitswebhu lesi imvubu le ecinile. Wabathu bathi uyashaya ngemvubu wangithatha wangifaka emanzini abandayo. Umkhulu wabantu wabhala. Manje akazi ukuthi fanele enze njani ngoba epolice station bangigcoshila ake angibophisa. Fanele azohlala nami la endlini. La endlini ufaka imvubu ayisebenzi. Now uma ngiyobhala imatric, he is now concerned ngokuthi he's been paying isikolo for all these years, 12 years now, nga grade 12. Mina ngibhala imatric angifundi. Wahlala namphansi mfana. Ngiyaqala ukubona umuntu obhala imatric njengawe so. Ngaze ngakubona phethe incwadi. Angizange ke ngibone nje textbook idlula. Why? Because I have an addiction. Ama priorities womuntu one addiction yama drugs awekho normal. I'm going to explain it to you because I've been through that. The only thing umubhema ama drugs that you think about is how to get your next fix. Akusi isikolo. So uma kuthatha ukuthi ngithatha igedlela ukuthi ngibheme futhi ngothatha igedlela ngihambe ngiyobhema. Ngoba ingqondo yami I never had a dream car. Imoto zinhle ngumfana. I never had a desire of anything good in life because I cannot think beyond what I'm going to smoke next. So a dream car into ya 30 years is into ya 10 years. I cannot think 5 years ahead because I'm thinking about the next hour. What am I gonna do now? Where am I gonna get? So abantu ababhema ama drugs, they don't have dreams. So umntwana ukhuluma the way ukhuluma ngayo uyambulala uzifele ngoba kanawo namaphupho of being anything in life because you cannot think beyond what you are going to smoke next. So indaba yokuthi mina ngibhala umatric ngenzani nalo matric angikwazi ungisiza ngani ngoba ngicabanga ukuthi kusasa nangifika esikoleni ngiyobhema ini before ngiyobhala. Angicabanga ukuthi ngiyobhalana or economics or maths angisebenza ukuthi ngiyobhalana. Ngicabanga ukuthi ngiyobhemani before ngiyobhala. Those were my priorities. First things first, what am I going to smoke? Not when am I going to bath, or what am I going to eat, or what am I going to dress. The first thing in the mind of an addicted person is what am I going to smoke next. Now, angazi nami kanjani. Ngiphase lento engiyiphasayo, ngiphase nabayokhipha iphepha lapha and nginenkani yabo bengi-aggressive ngoba ngibhema ama drugs. So nabaqala baba nalo mnyango ushaya nje nginenkani kakhulu yabo yiko sekashaya nangemvubu nangezandla ngoba nakathi ngithi lo yabo nethi ngiyamsaba ngoba mkhulu kunami mara ngithi yabona lo ngelini langa awuthi ngidla idlu uzongazi kahle
uma sekufanele ngiyibhale i-matric exam yonke i-final exam, yabona masikhuluma ngomusa bazalwane, yabona yazi umusa unjani? Le kame lithi umusa lisho ukuthi unmerited favor. Yabona nje ngiyadefa sengicala ukuba emotional man. Le kame lithi umusa ukhuluma ngento oyi-achievayo ungafanelanga. I-final exam yami yonke ngayibhala ngingakaze ngifunde ngoba nangifika lapha nje nangifika ekseni la ngilinda khona transport sengibhemile nje, angagibeli le enginikise esikolweni sengibhemile nje yona lento engiyoyithengisa lapha. And then uma ngifika esikolweni nabathi assembly sengibhemile, uyabo? So nabaqala lama evangilator bahamba sebangidaka nje la inhloko sengidakiwe, baloku bahamba bangibuza ukuthi ngiphethena ngiphathanga iphi ingqondo yami ayikho lapha. Ngizibuza ukuthi yabona ngabhala 45 minutes. After 45 minutes lo hlakaniphile lo yobaqedile sehamba siya kaSibhamu siyobheka. Nalento ngibhekene nephepha nethi ngizibuza ukuthi ngilivule into lengiyoyiceda ngifuna ukuhamba ngiyobheka. Bale angazi ke ukuthi ngiphase njani, umusa ke lo masikhuluma ngomusa. So nangiyolanda ama results nakuphuma iphepha bekusaphuma iphepha ke. Nakuyophuma iphepha sivuke kunenye sasol garage leMtibhek ngaphandle nje na ungena lapha elokishini. Kuphuke ngenyawo sihambe sislams baningi. Sihamba siyabuthana lokho lelokishi. Maye mina ngisho ukuthi ake ngiphase. Mara angeke phela ngingaya ngithi nginabazali la endle bangibuza ukuthi abantwana bawulanda ama matric results uhleleleni wena la yini inkinga. Sekufanele ngiphume nami ngo4 ngathi ngicabanga ukuthi ngiphasile. Yabo? Mina ngisho ukuthi ngiyazazi ukuthi bengi-high the whole time mangibhala. Yabo? So uma ngifika psychologically, yabo? La endleleni phela ngihambe ngiyabhema bazalwa bengibhema. Kakhulu futhi. Mangifika bheka le phepha sifisa uNkosi ngakulabo uNkosi NN. Ngiyabheka lapha. And angibhekisisi kahle ngoba ngithembi. Ngiyabheka lapha ngiyabona ukuthi angakaziboni bengekho. Manje ngitshela umunye umngane wami bathi ulwazi, yabo? Ungibona ngidangele, so ngibonile na mina ngingaziboni, yabo? Ngoba and nasendlini nako lokho bangitshelile ukuthi avele kubhalile. Yabo? Bathi angeke uziphase wena. Bangitshela ngisabhala angeke uphase ne. And nangithi ngiyolanda ama results nje. Abazange babhoda ukuvuka ukuthi umntwana ethu namuhla balahle ithawula kokugcina. Yabo? Abazi ukuthi benzeni. So nangifika ngikhonjwa umunye umuntu ukhomba mina igama lami. Yini inkinga yakho na ngithi madoda fanele ngiyosapha. Uthi usapha ini akusuwe lo? Igama lami lesi2 Kennedy. Uthi akusuwe lo? Uzinangu nangithi la kunenye into, yabo? La eceleni se hayi bazalwane bengasisemethe ngiyafisa ukungabe semethe computer sokutype. Yeah, kufana. So kunesitadlanyana, yabo? So uyangikhomba, yabo? Uyangikhomba ukuthi nangi wena. Awuzange ngibone mangifika endlini. Angithi ngiaggressive ngale phepha. Ya. Mina benti. Ngibheka ngisiroundele lesita ngithi yimi ke lo. Baba makhulume nami kahle athi manje ufuna ukwenza ngithi ufuna ukwenza lo. Asikaka apply. We didn't bother to do anything because bebangacabanga ukuthi ngizophasa. Nama nga apply. Ngoba nami bengacabanga ukuthi ngizophasa. Noma ngibheka iphepha ngikhonje omunye umuntu. My life turned around mangifike ePitori ngizalwa khona. The rest of my family is there. 80% of our family is that side. Uma ngifike ePitori, I was introduced to Imaindrex. I think thanda ukubhema kakhulu. So I was introduced to Imaindrex. Ngihlala eDenville, some suburb le Pretoria West. So ngichomane nomunye umfana womndiya. So ngithola lo mfana womndiya ubhema Imaindrex. Manje angifundise ngeapula ukuthi uluma ngapha ufaka i-toothpick and then bese siyalibeka. Yabo? Angifundise ukuthi senza njani. Sifaka insangu, sifaka ipilisi and then siyabhema. So ngiyafika uFebruary ngibhema Imaindrex. Asikaka ekudeni akakabi ngJune. February nje ngizibhemela mina ngiyowenza lo.
ungitshele nje ukuthi law ne-Maindrex sihlanganaphi. By esikolweni that year ngagcina ngo-April, my first year. Abazali bami bathumela imali bathi ngisesikolweni. By the time kungu-August, ene ngiyafona phela because ngeke kube nomanga nje umuntu obhema ama-drugs. Mina ngiyaza ngithi ngiyakhala lapho ngithi ya ngikhala manje phela le nyembezi ngizikhipha ngempela. Ngikhala manje ngithi ya endelana abanye abantwana and kufuneka enye textbook, le textbook 1000 and mangeke ngiyithole ngizobona ngiwabalile lamapilisi ukuthi ayingakhe nayo ngilast isikhathi esingakanani. Yabo bathumele. Manje iproblem ukuthi uJune angizi nama results. Bathi ama results and unfortunately nani bazali ningakayanga esikolweni, abazali bami abayanga ku university yabo. Bafunda manje sebasebenza sebaphataniza so ngiyazi history yabo, ngiyazi ukuthi abayazi varsity lapha. And angeke bangitshele ukuthi bayazi textbook ukuthi malini ngoba yimo okuqala wevarsity la endlini. So nje enye ingqondo bazalwane, enye ingqondo ebuhlungu yobucili namanga nobunye ubuhlakano ongakwazi ukuthola ngoba nawo akwenza ukuthi ube excessively ngenye indlela nje ucabanga ezinye izinto nje ongeke uzuzicabanga. By June that year siyenza lento yokuthi ngama Fridays yophuza yabo, siyagroova kuneyindawo lena bangani bami bahlala emafletini, mina ekhaya ngibhala ukuthi ngihlala efletini ngoba bayangazi bangihlalisa nomunye umamkhulu wami lapha ePitori, ngamhlula naye kunjalo. Ngamfonela indoda yakhe bafonela ubaba bathi umntwana yenu unjani beza bazokhuluma nami benza yonke lento ngijwayele phela baqala ngina 11 so lokho bakhuluma so bangibangela nomsindo nje ngifuna ukuyobheka. Basuke eMiddelburg beze ePitori yazi laba baqede ngifuna ukuyobhema ke manje. So by June that year, unfortunately because siyagroova, ngicela ningiphe 5 minutes ngihlala phansi. Unfortunately because siyagroova bathi ke utshwala bengabuthandi ngoba ngibhema ama drugs. Bayangibambelele and ebuceda imali ngoba fanele ngithenge 12 13 ukuthi ngize ngidakwe. Kanti la ngabhema ipilisi eli1 ngindlula nonke ngiphuza ubusuku bonke mina 1 minute sengihayi sesiyalingana. So bengiprefer ama drugs. So uma ngifike ebumnandini abangani bami bangintroduce lento yotshwala angizwani nayo. Ngithole enye intombazana uMelisa. Manje ngiyamfuna yabona ngifuna ulo athi hayi sihambe silanda cocaine enza ngifundise. Enza ngibhema i-Maindrex, ngibhema insango, ngibhema igwayi, ngiphuza utshwala. So ngifuna le ntombazana. Manje fanele phela ngibonakala ukuthi and it's just man i-powder man. Yabo? And ngihlale ngizibona lezi zinto kubogazi lami ngabuyizo so ngeke sibe ne-problem la. Angenzele ngeRiza, angenzela amaRiza. Bazali bami bathumela imali mina ngenzi lo. It's June 2008. Mina sengingena i-drugless 5 manje ngibheme cocaine. Ngibheme what I felt that day. It's unexplainable. I was awake, high la engqondweni, but I was awake. Ngeke uyithathe ifoni yami. I can drive you. Injalo cocaine. I can drive you. I'm wide awake. I'm extremely energetic. Nezinto engizicabangayo nganiguga nonke man. Ngiguge. Alinglalisa, alingilengisi. Li energy booster. So my mind is ngizizwa kahle ukuthi ngihlakaniphile. That's why musicians do that for creativity. Uma kufanele bayo recorder or babhala incwadi. I-cocaine ayikwenza ube uyawuphaphama manje ungabhala ingoma ubusuku bonke whatever. That's why babulawa ama drugs because they rely on that thing. It makes you productive. So sengenye into nje esixakaqaka nje kanti vele naturally ngine energy. Uma so ngibhema i-cocaine, ngibhema i-Maindrex and then ngibhema insango, ngibhema igwayi, ngiphuza utshwala. And I'm an 18-year-old. In 19 ngihlanganisa ngo-October that year. I'm 18. So uma ba realize ngo-October ukuthi ayikho yonke lento, angiye esikolweni, sebafonela straight esikolweni uSifiso. Usifiso babheka uSifiso Nkosi babize ID number bathi nguye kanye ke lo.
after umuntu esamgcina ngoMarch ke lo ngama Easter kanje October la umuntu esamgcina ngeGood Friday lo kwaye ekhaya ngeGood Friday nomntwana nina live asithi ongisifiso Nkosi. I would have killed my parents because mababala le mali abayithumele sonke lesikhathi. I don't know how they survived. Angikhona ukunderstand ukuthi and bahlushwa umuntu oyi1 usesiwama kahluphi. Sesiwama washa izitsha uya-ayina uyapheka. Cleaner sesiwama uright esikolweni uright akekho umuntu oright njengosesiwami la nangimthuka ngiphenduli msebenzi nami ukuthi ngenza efana umntwana oyi1 uma ngibuya la eMiddelburg baba uma ngithathe October that year athi buya la eMiddelburg ngiyabhala athi hambe uyofunda eMidkole coming to the last day athi ihlulile lo gcineni nini sengiya ku 2009 lapho ngicala ngabo 2001 2002 2009 sengibhema 4 izinto ngiphuza utshwala uma ngifika eMiddelburg bathi hambe eMidkole ngesibhadala imali eshisiwe. I went and did HR in Midkole ngenzo N4 ngenzo N5 abazali yabo banethemba mara phela balanda umuntu ongayanga esikolweni bathi uzohlala la endlini sikubone ukuthi uyaya esikolweni mara abalanda ukuthi ufailile bayabona lo muntu akasifuni isikole mara uyomlahlela abantu mntwana. At that point in time I don't know ukuthi uma sengihlala endlini bangene eWardrobe bafika bamamba impahla zami so bathandaza. I don't know yabo mina ngihambile ngevarsity babhizi my mother is crying every day because ngihlala nobaba wami udiniwe umuntu wesilisa yabo ngoba noma yini yanyamalala imali mina ngeke ngifihle imali benginuka angazi noma ungayigubha kuphi yabona laba ayibeke khona bathi la ngangena lapha ekamereni layo and ngoshona straight phezulu ngivele ngithi ngikabange njengabo ngithi bacabanga ukuthi ngizoyifuna lapha so angeke bayibeke lapha bacabanga ukuthi angeke ngifune lapha ilapha ngiyoshona straight ngiyoguduza kayi3 kayi4 i2000 rand ngizoyikhipha so ngibambe ngesandla ngaphandle kokucabanga imali esinkona ngoyikhipha yonke nokubashiyela 500 angeke because lama drugs ngobhema expensive and I'm selfish ngicabanga my next weeks ngiyazi ukuthi la ngiyobhema inyanga ngoyithatha yonke njengoba injalo neyo overtime yonke ngoyibhema yonke uma ngithi MC ngiyaceda just sengicedile ngo2009 ngihleli emthangaleni somewhere ngibhema ugwayi ngisabhema ama drugs bazalwane this is a miracle abazali bam manje ke angithi basindisiwe so nabangibambile or ngitshontsha imali or nginenkinga yamaphoyisa or ngithi kubo sengisindisiwe angithi ngiyazi ukuthi isifiso sabe empilweni siyi1 yabo ukuthi so ngidlala ngayo lento le nasele sengibona ukuthi ngisenkingeni kahle ngivele ngibatshele ukuthi mina sengisindisiwe angeke phela umshaye sengisindisiwe ngithi phela uNkulunkulu ungicolele manje iproblem yakho yini ngivele ngikhala inyembezi ngithi mina sengisindisiwe linengi iviki yabo so ngijwayela ukudlala ngabo ngithi sengisindisiwe yabo ngihlele emthangeni nomunye umngane wami still my friend to this day ngibabiza ngokunepa nginepele kwayi anginamali so ngilibheme half silibeke sitota ngamantombazana notshwala nami lo mngane wami uze nami esontweni so sindisiwe walethwa yini ngifunda naye esikolweni wafike wasindiswa mina lento ngijwayele yabona ngidlala ngayo nje baqala ngimema dala ngizwa abantu solo bakhuluma lento yabo ayisi lo usindisiwe wezwa lento wathuka uthi kunomuntu owafela mina bangitshela lento esande esikhulu ngathi naye bekahlushwe yini ngijwayele nje umuntu ufela mina angakaziboni ngiyisoni esidinga ukufela angiboni umuntu angidingi that day miracle happened in my life kunomunye ugogo eMiddelburg bathu ugogo liphele so beka
bekabhabhadisa abantu yabo kanti ngalesikhathi ngidlala ngabo ngithi ngisindisiwe ngeke ngathi ngisindisiwe sikenye youth camp yale Richard Bay kompangeni ngathi mina bengidakiwe manje sebangicebile ukuthi ngenzeni campini yabo and baba wami elder umama umseSunday school ugogo wami umamfundisi nje ngabona lapha ngizoba nenkingi uba umncane wami uphethe priest team nje izinto ziningi manje uma ngabafonela ngathi mina ya manje sengisindisiwe la bonke abantwana abasindiswe ngempela sekufanele bayobhabhadiswa ene mina bengidlala ngama bazalwane I'm telling you the honest truth ngame pulpit ngibamba imic kanje saying something that I did not even feel ngitshela ibandla lonke la kaNkulunkulu ngathi hayi camp be right ngifuna uphume enkingeni ngithi camp be right wehla umoya ngoba lento ngikhule ngayo ngiyakwazi kuyimanipulate yabo ngiyakwazi kuyipretenda yabo ngathi mina sengisindisiwe amukela inkosi uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami shaya izandla abazalwane athambeni sobhabhadiswa bangifuna ogogo liphela bangifuna ngayo bhabhadiswa after 3 years sengisindiswe ngempela that day uma ngizosindiswa ngithi ngiyolanda ngibeka umentshisi wami phezulu kombhede angithi nginepele into yami la sengifuna manje ukuyilighta futhi ngathi nangifika MC ngafika ngawubamba lo mentshisi ngezwe la ukuthi ngidiniwe yabo phela kusekho umuntu ongikhuzayo manje nalabantu abangizele seba right khuzwa umuntu manje ngezwe ukuthi yabona manje dinwe mina and ngangayeki lento engenzayo ngiyofa because nasesibhedlela ngisho bake bangilanda ngama overdose ngake ngabukela umngani wami afa phambi kwami eflatini eSunnyside aphuma amagwebo wafa sahamba saya emncwabeni samncwaba wafa nathi abulawa ama drugs aqhubeka sawabhema afe sibhema naye sathi uyadlala sathi sizimthintite wena maside phapha manje mina ekhaya ngisho nginoshara so ngiyabona ukuthi la sine problem batshela laba ngithi ufile bathi uyadlala wena yabo so ngibona ukuthi manje ngizofa ngizwe la ukuthi ngidiniwe angiyazi lento maye mangi-explain insindiso angikhona ukuba explainele ebantwini ngoba mina ngazi ukuthi kwenzakalani what decide umuntu onguKristu Jesu yabo yabona nabathi abantu bayadecide bona angazi mina badecide njani mina bengihayi I was in no state to make a decision yokuthi ngathatha uJesu manje ngiyamuzwa makatshela abafundi bakhe athi nina ningikhethanga mina ngikhethe umusa Lord yabo wangtomula I ran that day ngiyaka gogo liphele wathi ufuna ukuvusa umkhulu wami emathuneni azomkhomba umhlola I ran ngoba la indleleni nabantu abazongicela umentshisi ngidumile lapha elokishini ukuthi ngiyilento engiyo so angifuni ukukhuluma namuntu ngiyagijima I'm running for my life lento engizwayo angiyazi ukuthi angifuni umuntu akhulume nami bangangiconvince angibuyele emuva ngihambe ngome khona I ran for my life ngathi nangifika kulo gogo ngathi gogo mina ngisindisiwe wathi wenze njani ngathi angisindisiwe ngicela ningibhabhadiseni ngoba phela ngizoshintsha umcondo ngiyazazi ukuthi bathi mabahamba bayongibhabhadisa long story short that was April 2009 September ngoba ngikhuluma kakhulu that year ku-youth bathi kunenkonzo ye-youth this is how my calling came about ngoba ngikhuluma kakhulu ngathi mina bathi ya uMC usuka ku-youth womnikelo usuka ku-youth nini mina bengidlala ngithanda joke ngathi mina ngizoshumayela yabo umunye umama bekasiphethe eSunday school umama Mkhambula I'll never forget her asinaye bekasekakhathele she wathi uzoshumayela Swiss wahamba wayekomiti wayobanika iprogram ende mina bengidlala manje ngizwa this Sunday next week Sunday babiza iprogram ukuthi uMC wa next week ubani then ozosiphiza uSifiso Nkosi ngathi nayi mihlolo uyabo kanti nina nimazi uNkulunkulu bazalwane mina ngiyajokesa njengoba ngihlale ngijokesa manje angisakwazi ukubuyela emuva ngoba bamemezela that Sunday nge-intercession I cried mangena abantu abadala sengibona nje abomama abadala ngempela ngithi naku ngidlala ngabantu abadala ngiyobatshelani mina labantu uyabo I wept ngikhala ngathi uNkulunkulu mina ngiyacolisa
What bengidlala ama-drums. Ngisuka lapha ema-drumsini nabantu abakholwa ukuthi bathi yimi ozoshumayela ngoba ngibahluphile. Angithi bengisuka nama-drugs ePitori ngizothengisela abantwana babo la esontweni. Shintshe mina. Yeah, bengibathengisela ngize la ngizothengisa la. Bakhale kubaba umntwana kumorosa bonke labantwana. Mina bengithengisela abantu ama-drugs manje sekufanele ngizobashumayeza. I preached that day on Genesis 1 verse 1, not John 1 verse 1. Net lo in the beginning. I told you in the beginning la, I told you in the beginning ngahlanganisa ngathi amuthi beginning eyi-1. Angikwazi ukushumayela. Ngathatha ngafaka labo in the beginning ngabatshela ngathi angeke impilo yakhe iqale isiqalo uJesu ngahlala la isiqalweni ngahlala. Ngabona abantu abadala basukuma and I saw my father crying that day. And uma ceda ukwenzeka lento leyo, the rest was history. The following year bengise Bible school ngo-2010. An entire drug addict. Na into ebuhlungu. Ngise Bible school nabantu abasindiswa iminyaka. Mina ngihadela ugwayi eBible school. Zayikaphumi lento ku system. Ngifuna i-drugs ngise Bible school. Ibubulo ziyaluma ngise Bible school. Ngihalela ama-drugs eBible school. uNkulunkulu wangenzela umusa. Uma ngiceda 2012, I was stronger than how I started. Because ama-drugs awathathi 3 months ukuphuma. But I was much stronger than how I started. Yazini into eyanginceda MCs ongasondela. Yazini into eyanginceda. It was a change of environment. Ukuthi ngasuka la ngahamba ngaye-Nelspruit. Washintsha i-environment ngoba I tell you, kube ngahlala la eMiddelburg. Ngoba uma ngiphuma endlini, lokuthi mina ngakhala ngahamba ngayobhabhadisa labantu engibhemana babakwazi lo. Bona bazongicela umentshisi. Bona bazongirefera the way bangazi ngakhona. Bona bazongibizela la bazi ukuthi ngihlala khona. I-problem yama-drugs ayisiyi-problem yomntwana wakho nawe njengomzali. Yi-problem ye-environment. For as long as isidakamizwa sivumela ukuthi sibe khona emphakathini wethu, ngikwazi ukuthi ngisi-access as a 15-year-old. The war yama-drugs bazali akusiyi war yabantwana. Uma uvuma ukuthi ama-drugs abe la eLinville, they are accessible to your child. Angizange ngawathola ePitori ama-drugs. Ngawathola ngila eMiddelburg. La ngikhulele kuphi? Ngoba yili ikhaya onginike lona njengomzali. Mara nangiphuma la ngaphandle kunama-drugs la manje ngiyokhulela kuphi? Because ngikhula in an environment. So for as long as sibayekela abantu abathengisa ama-drugs kule environment esiphila kuyo, the enemy parent and the child. The enemy yilo muntu engothi nangiphuma la ngaphandle ku-environment wena njengomzali onginikeze yona ukuthi ngikhulele kuyo. The best that you can do ikhaya onginikela lona, but la in your best kunama-drugs. So ngikhulele kuphi? Uya afford ukuyongihlalisa esentini? U-afford ilokisha ngithi sivumela ukuthi elokishini kube nama-drugs. Once impi yama-drugs umntwana akhe aba i-drug addict, wena waba umzali we-drug addict, we are never ever going to win this war. It's a war. I've buried too many friends. I've buried too many people. Ngama-drugs. And they should have been buried as well. Ngama-drugs. Ngo-2013 ngahamba ngayocala isonto eSekhunda. Ngo-2014 ntombazana yakhona yala iChaka la. Chaka kulapha. Muhle ulisenda takekho. Bengifunda naye esikolweni. Ungazi ngimnyama ngithengisa insanga esikolweni. Ngathi mangibuya ngilento phela ngake ngamzama. Wathi ngeke. Ngabuya kuyilento washwe ngegazi. Ngathi nangithi ngamthola ukuthi naye soyathandaza. Yabo ngathi azilovele dala ngimfuna kusukela esikoleni ngimthatha ngambeka la. Ngihamba ngayomlobola ngo-2013. Ngo-2014 nge-12 April sashada. Ngo-2016 ngezi-6 zakaJanuwari sathola intombazane yokuqala uKwandumusa. Ngo-2018 nge-12 zakaJanuwari ngathola umfana bathi uBusana Nkosi. I could never be a husband and a father of two if ngabe engasumusa. The previous year sahamba sayocala isonto ePitori.
ngishumayela lona ivangeli, ngishumayela ngegazi. That's why ngicale ngalama verse engiwacalile. Sinompriest. Lalelani ke ngintshele sengiyagcina. I-rehab ikhona basisi mina ngayihlula. I-rehab mina ngisindiswa uJesu. Nangizwisa bazalwane. I-drip bake balifaka abantu badrain ama-drugs. The people have their methods. But iBhayibheli lithi umpriest wami uzwelana nami ngoba uyayazi lento yokuheheka. Lithi mara kazange abheke. Wayizwa into mara wangazange wabheka. Yabona the best thing you can do for your child njengomzali. The only thing that my parents did noma bebangitshela emehlweni lento abangitshela yona was ukuthi they went back to God and prayed. After bashayile benza konke lokuthi bangalahla umthandazo ukuthi lo akakhulumiseki sekufanele uyokhuluma nomrena ngaye. uNkulunkulu unamandla bazalwane. uNkulunkulu unamandla. Yekela ama rehab. These are methods of men. Yekela ukuthetha akezwa lo muntu high. Yeka konke nika uJesu amale umnikele amale umfunze ngoba uJesu ayikho idemhlulayo. That's the only thing ongamnika yona umntwana wakho. Nika uJesu. Amnika inhlamba ngalwi naye mngaleli mnika uJesu phela. Angahlali. Hey, I know seated here are parents abese bafike ku stage saka baba uNkosi nomama uNkosi sebenze konke. Can we come parents esi affectwa abantwana bethu? And sicela uNkulunkulu kaSifiso. Oh, sicela uNkulunkulu kaSifiso. Come parents, don't be ashamed. God has a purpose about your life. God has a purpose. You have tried everything. Sondelani labantwana basekhaya. You have tried everything. Ushayile. Njengomfundisi uNkosi nawe ushayile wenze konke. It's fine, Balathena. Oh, bazalwane. Oh, bazalwane, you can kneel down if you can. Oh, Sifiso, can you see how bruised and wounded they are? Ibalsam lisesekhona kwaGilead. There is still hope. There is still hope. Prayer warriors, please come and help. Oh, cry before the Lord. There is still hope. There is still hope. There is still hope. Mfundisi uThenjiwe, I can see you come minister. Let's minister to them. There is still hope. There is still hope. There is still hope. Prophet Paddy, Pastor Paddy, please help us. Prophet Mary, please come and help us. They are bruised, they are wounded. They don't have hope about their children. But there is still hope. There is still hope. Sifiso, pray for us. Ngegama likaJesu sinikela konke kuwe Jehova. Umdala wena baba ngezinsuku. UnguJehova ungahlulwa ilutho. Ungumnini mandla onke. Asikho isimo baba besehlula wena.
Sibonga ukuthi wasinqobela eCalvary. Sibonga ukuthi igazi lakho lisesenamandla namanje. Ngegama lika Jesu Kristu. We pray, Father God, over every child that is addicted to every form of drug. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Laba bama rehab bahluleka khona. Laba babazali bahluleka khona. La mabandla ahluleka khona. Sibonga ukuthi igazi lakho alihluleki. Sibonga ukuthi siphambana sihluleki. Sibonga ukuthi inkosi wena wahlula ithuna wafa wavuka. Namhlanje sikhulekela ukuvuswa kwabo bonke inkosi ekuthiwa kubo akusenathemba. Ngegama lika Jesu Kristu. Ngegama lika Jesu. Izwi lakho lithi wonke amadola ayokhothama at the mention of the name of Jesus. Siyakhuleka ukuthi zonke izimo mazikhothame namhlanje phambi kobuso bakho ngegama lika Jesu. Sikhulekela ukuthi demon lama drugs likhothame at the mention of the name. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Sikhulekela Nkosi ukuphiliswa. Sikhulekela the healing of every wounded parent. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Bakhiphe Baba. Bakhiphe Jehova. Sikhulekela umusa. Sikhulekela umusa Baba. Akekho yophuma ngamandla akhe. Sikhumbule Jehova. Sidinga usizo lwakho Jehova, sidinga amandla akho Jehova. Asikwazi Baba ukuma ngokwethu. Asikwazi Jehova ukunqoba ngokwethu. Sicela wakho umusa Baba. I pray that you heal these parents. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Siyabonga Baba. Samukela ngokubonga. Samukela ngokubonga. Samukela ngokubonga ukunqoba. Today we prevail Baba. Today we conquer. Samukela ngokubonga Jehova. Umsebenzi wakho siubonile. Pray for those clothes. Pray for those books. Go and clean his room or her room
with the mission yokuthandaza. Bamba iwardrobe yakhe, bamba konke. Though it delays, wait for it. It will surely come. In the name of Jesus. No more shame. No more shame. The Lord has done it. The Lord has done it. Pray. Pray for those underwears. Pray for those t-shirts. Pray for those jeans. Touch them with your anointed hands. God is at work. From being a drug addict into being such a powerful pastor. You parents ebenthandazelwa manje. One day nizohlabelela iculo elihlatshelelwa ukhaya Mthethwa. Athi Nkosi bengicabanga ukuthi ukhohliwe ngami. Sonke lesisikhathi sengiyabona ukuthi kanti ububhizi. Mama kaSifiso nobaba wakhe bese balahlekelwe yikho konke ithemba. Kanti sonke lesisikhathi uThixo bebhizi. Be encouraged. The God who did it for Sifiso, He is doing it for your child in Jesus' name.